Koko. Na ngikhulile Koko. Awungabe usakhala. Ungakhali Koko. Bye Koko. Bye Koko. Uza phaka mfethu ufaka isandla mfethu. Faka isandla mfethu. So ube grand ne? Izo. Oh boye epa. Bathi mana ubambe la. Bona pa. Sakazwele hlala ku TikTok. Epa. Ebhekela kumina nothuzo. Bona pa yesho. Ayizo pa. Uthi so sure kodwa uyibeka isale ifoni. Manje Thatha 2. Hayi. Awungathatha la ozo lapha ukuthi. Bazodlana abanye pa. It's a shout out to Olympics culture pa. It's a shout out to Olympics culture. So amagwinya and Dozling Records. Uyazi. Phaka bafowethu. Asigibele la ebukhosini. Phaka bafowethu. Izo. Nazi inkosi engisebenza nazo ephakameni. Yayibona inkosi iqhuka nje beyisemfazweni. Siyolwela umkhuleko wamagwinya. Tandani. Oza phaka Tandani sekwena. Afoka abathetha. Oza nika kethini. Oza phaka Tandani. Wena wasekhaya Tandani awuvalelwa ngaphandle. Thina sili nawe Tandani. Oza machita phaka bafowethu. Wathathwa amagwinya. Kumele senze njani? Yabo. Awadliwa amagwinya bafowethu. Yabo. Phaka yizo machance yizo mnaka. Phaka mnaka. Yizo Tandani. Chayisana Tandani. Yizo Tandani sinawe Tandani. Tata oza vuka mfethu. Lihambe ikheshi baba. Phaka njayami. Wasimsondela uNhlanhla. Tata uyinkosi yabo siza kuwena ulele. Nali nika liyafuna ngala. Yizo Tandani salusi yazi Tandani siphila nawe. Tata. Oi. Tata. Oi. Na kawolo tata. Bye inhleki mfowethu. Bamba umoya thatha ibite. Yizo inhleki mfowethu.